Sanibonani bahlali. Ya asibongeni. Ngokwegama ngumzayifani isibongo ngwakangwenya umtimani. Bantu bakithi size la sihlangene sibonge kuwe bafunda abandaba, sibonge nawo kuwe Skivu. Sibonge nawo wonke ama stakeholders, amaphoyisa akhona, immigration officers akhona, nawo wonke ama stakeholders akhona, siyayibona i-CPF, siyayibona induna.
siyabingelela. Sibonge nani bahlali ngokusondela la kulomhlangano osubizile ekuthenini size sizokhuza. Lana ke bantu bakithi umhlangano wokukhuza ke lokho. Ngoba into esesiyibona manje into yokuthi kuzaze kungenelele lento yokuhlanga. Manje sokunalento ukuthi abantu base hostela one side, sokuba khona nalento yabantu base location one side. Kumele siyikhuze lento, siyazi kwayenzakala la in 90s angibantu bakithi. We don't want the repeat of the same thing because we belong in the same community. Siyinto eyodwa, singabantu abamnyama sisonke. So sithi sikhuze lento eyenzakalayo yokuthi sokukhona lento yokuthi siyahlukaniselana. Abahlala ngapha abanye bahlala ngapha. Kube khona ke enkundleni zokuxhumana lo kuma voice note. So kuhamba into zokuthi awubani bani angazosijwayela ubani bani kwenzakalayo. So sithe akube khona lo mhlangano okukhuza lento eyenzakalayo because somphakathi wodwa and konke sikwenzayo sikufuna sonke. Abantu abasebenzi siyazi, abantu bakithi abasebenzi siyazi ukuthi kwenzakalani endaweni zethu zokuhlala. Kodwa asingayisebenzisi lento ekuthenini sidala inhlukwana phakathi kwabantu bakithi abamnyama. Okunye esifuna ukukusho ngokune march and march eyayiyenzeka ngoyi-30 yasebenza yaze yaqeda during the day. Ntambama ke kwangena lento yeyigebengu zabantu abangenela amashopo abantu balokhu banyonyoba. Siqale nje le Katlong South, eKatlong North. Kube nalento ukuthi kuyaziwa kusuka le Katlong North kuzofika la eSmiling Tree. Amashopo akhona wabantu bakithi abamnyama. But angenelwa abantu bathi balibona march and march and benza into ezi-wrong bantu bakithi. Sithi sikhuze because lana kudilwa nento ukuthi abantu bokufika abanganamaphepha ababuyele kuphi ekhaya ngithi bayolungisa. So kunaleyo nto leyo ekuthenini lana abanye sebayisebenzisa ngenye indlela. Ngala endleleni la sihamba khona momnyamanyana uyakuzwa kuthiwa liphi ibhasi. Sekungathi sibuyela kulento ye-apartheid. Asiyekeli leyo nto leyo bantu bakithi. Umlayezo othunyelwa abantu ababuya ku-march and march nazo zonke ama-organization waloko aletha ama-petition ku-government uwodwa uthi government sebenzani ukuyenza sure ukuthi abantu bokufika abanganamaphepha ababuyele ekhaya. Yiloyo msebenzi osu-government okumele siwenze because kunama-immigration officers akuyibona abakwazi ukubukelela amaphepha wabantu ukuthi wena nephepha lakho li-authentic okalikho authentic. Kukhona-ke okunye okuvelelayo ukuthi ku-Home Affairs kube wenzakala lokhu nalokhu. Yinto sibeke ku-government to investigate and make sure that those documents that if kube khona ama-documents that were acquired fraudulently they must be deactivated angasakwazi ukusebenza. So esikubukelele bantu bakithi ekusekuthenini sicela ukuthi asibambisaneni siwumphakathi but hayi lento yobugebengu yokungenela amashopu ukungenela abomastendi bagwajiswa abomastendi bayathuselwa kuthiwa wena amastendi mawungafuni sizoshisa wena. Umuntu wakini loyo ofuna ukumshisa wena uma umhlalo wala endaweni yethu yokuhlala. So siyacela lokhu sithi sikhuze lokhu ukuthi abantu sifuna ukubambisana kulento umsebenzi kagovernment to make sure that kulamashop njengoba angacomply avalwe. Amashop angacomply sizongena neteam siwavale wonke amashop angana compliance. Senze sure ukuthi abantu inqubo ukuthi mangabe lawo mashop avaliwe abantu bakithi abavuse lawo mashop ukwazi ukuthi kube yibo abakwazi ukuthi baqhubeke nomsebenzi. So bantu bakithi lana sizokhuza lento efuna ukwenzeka esingafuni ukuthi ichitheke igazi. Bashilo ke abo babuphakela umthakathi bathi lento akusukuthi kumele kulutha abantu and abafuni ukuchitheke lelodwa igazi. But ke sesibonile lapha eKatlong North sokushona abantu abayi4 ngalento yokuthi abanye bagwazanele le mali abayithatha emashop, abanye ke bagwazane ngalento ukuthi wena ubani usukaphi wena mina ngisukaphi. Because asifuni lento bantu bakithi eyenzakalayo, asifuni ukuchitheka kwegazi lomuntu. Into esifunayo ukuthi endaweni yethu yokuhlala asihlaleni ngokuthula. Kodwa ke umlayezo sofinyelele nakithi ku-government abantu bokufika abanganamaphepha ayihambe ekhaya. So siyacela ke ningangenela kuma-standini bathi hey khipha wena khipha faka hey khipha. Uma-stand noma-stand uyazi umuntu wahlala naye uqashiswe wuye ukuthi amtshele uma unganayo impepha ngiyacela nje ngicela ukhululeke uye ekhaya uyozilungisela into zakho. Kungabi khona lento ukuthi abantu bakithi bangena house to house because eshongweni kwaziwa kuhlala amathonga. Into ebuhlungu eyenzakele
ngoba kuhlala amatsonga eshongweni and amanye amatsonga awase-South Africa sekuthiwa wonke la matsonga lawo awabuyele eNingizimu. So leyo nto le ihlukanisa umphakathi and kumele siyikhuze singadlali nayo, sikhuze sibatshele abantu bakithi ukuthi kwenzakalani kule nto eyenzakalayo. Siyacela-ke bantu bakithi njengoba size la sizokhuza le nto eyenzakalayo. Asithi uma ngabe kune-march and march ekwazi ukudemonstrate ukuthi kungayenzi abantu bokufika bangakwenzi lokho, bangakwenza peacefully, akusiyinkinga lokho. Kodwa okuhlatshwayo ukuthi abantu abangangeneli amashophu ngoba bayenza imikhuba, because abanye sebayenza ezinye izinto babundabandaba. Akithi amakhulu ahlala ngaphakathi kwalamakhonteyina bavele bayishisele ikhonteyina ukuthi lo muntu loyo oyikhula angasaphumi, bamvalele phakathi. So siyenzela ukuthi bantu bakithi sikuhlabe lokho ukuthi siyacela ukuthi wakube khona ukubambisana kule nto. Abantu bokufika sizongena kulawo mashophu senze sure awungana compliance, hayi azikhale siyayivala leyo shop so that sikwazi ukuqhuba umsebenzi ka-government. Siwuzwile umlayezo idala kuloko kungena. Ngithi ngibonge. Mamela-ke baba, mamela-ke bafowethu. Sanibonani. Ngibona kusebenzi why singezwa ukuthi umuntu okhuluma kakhuluma bese nomunye ukhuluma. So kahle kahle. Mamelani phela. Ngibona ubafakela ngaso isikhathi ukuthi asisekele umsebenzi wepolitiki la ngafiki khona. There's nothing wrong. Angithi siyaqala. Remember, the meeting kahle kwi-stakeholder meeting. So let's call us sikwazi manje ukuthi kufa ningazwanga bese ufunani. But the main purpose, it was a stakeholder meeting. Mara ngoba senikhona-ke sizonikeza opportunity MMC ukukhuluma ukhuza indaba yobugebengu. Naw sonika zofakela manje naye athi ukukhuluma because of ngoba nguye owabeka ilanga lale-30 June ngithi bese ayichaza kahle because of abantu bakhuluma into ezingekho right bazenzele. Mara labantu abazenzayo ubugebengu and benza ubugebengu, people are going to be arrested ubugebengu babo. Siyayazi, yeah. So-ke thina-ke Nkosi yami sizohola abantu abafuna ukuholwa, asiholani ngenkani. Uma ubona ukuthi ngesikwazi ukuhola ungezi lapho esisuke sikhona khona, ngoba sizohola abantu bakithi abafuna ukuholwa nabafuna ukuselekelela ukuthi silungise ezinye izinto lapho esihleli khona uhulumeni angakwazi ukufika khona. Thina yakusifica sithuka ikhansela, thina silethuka ikhansela thina. Siyalitshela ukuthi khansela lungisa lokhu, ulungise lokhu, ulungise lokhu. Uyabona nje wena uma usenengqondo ukuthi kufanele kuthuka ikhansela ngo-2026, wena une-problem. Yeah. Umuntu okholwayo bafundisi ukuthi ngoba ngiyiphathele indaba nje akekho umuntu okholwa yimi ukuthi ngiyakholwa. Ngoba mina ngibuye ngisho phela into mangingayithandi. So-ke bese kuthiwa ngikholwa. Kanti noJesu ngizothiwa wayexebulana njengendlovu. Uyabona manje mina ngibona ngathi ngibuze yena. Uyabona. So-ke ingane zakwethu ngiyanibingelela-ke nani mphakathi wakithi. Sibonge lo mhlangano bekungewona womphakathi kodwa sicela ukunibonga ngothando eninalo ngendawo yakini ukuthi niphume kangaka manizwa kuthiwa sizoba la bese sizobonisana namaphoyisa nje nama-security companies namakhansela nomphathi stage nabo bonke abanye abaholi ama-community organizations akhona. Mina-ke ngisuka kwinsizwa nomnsizwa Development Foundation, iqalwe ngo-2014. Sinesikhathi eside kakhulu, yingakho ubona kulula sancenga saze sayeka ukuncenga sabona sikhuluma iqiniso. So-ke yingakho kubona sine-experience engaka yokwazi ukulawula abantu abaningi kangaka. Siyabahlonipha kakhulu abantu, siyabathanda abantu besifazane, siyabahlonipha, siyabathanda. Yingakho sakwazi thina siyinsizwa nomnsizwa Development Foundation sathi masibona MMC ngicela ukubingelela MMC Nkosi yami, sengibingelela amakhansela sengibuyekile. Awubakithi ake nishayele ihlombe nango MMC. Wathi indodana yami kanti umuntu omkhulu kabi. Bazobethi indodana yami. Ngiyakubingelela mhlonishwa, ngiyakubingelela ngenkulu intobeko, ngiyaxolisa. Sathatha isinqumo thina into iqalwe umuntu wesifazane. Nibayeke laba abakhuluma manje bethi uphakela ufuna ukuthatha into umuntu wesifazane, uphakela ngabahlonipha abantu besifazane. Ngaba ngokuqala ukuthatha isinqumo sokuthatha izinsizwa ngiyovikela ingane yakwethu engangiyibona yenza into enhle. Ngivele nginawo umsebenzi engiwenzayo okhona owaziwayo. So-ke laba aba-excited manje abafuna ukuxova ingane yakwethu uMangobese abayeke ngoba yimi engingaxoveki.
ila nawe uma uke wangixhaphaza ngoba mina kangixhaphazi umuntu mina nami nginawo amandla okuxhaphaza abantu ziningabe izinto engizaziyo mina ezenziwa ngabantu la angiyikhulumi ngoba ngizokwenzani mase ngikukhulumile waphoxeka umuntu mina ngizobe bese ngiba yini ngizoqhubeka ngibe indoda ngikhuluma into indoda yeza yazoyikhuluma kimi ngoba ingethemba ngivuke kusasa mina ngihambe ngiyixoxela amanye amadoda ngiseyindoda nima nginjani indoda ifa nezinto ezimbi ezenziwa ngamanye amadoda phambi kwayo yathi ngoba kwakukhona okwami makungalimazanga mina nomndeni wami awuthi ngibuyeke yicala elingafihlwa mawubona umteba umbamba oqotsheni ubiza abantu uthi nangu yeba awulindi umntantshontsha aqede azahamba yolala ulinde inyanga wena bese ubuya ngakusasa ubuya after 2 months uzothi hayi wayentshontsha 2 weeks back yini sekuphelele imali owintshontsha naye yini ngoba phela yona into engakwenza ukhulume leyo so ke asiyekeni ukuxoveka ningavumi ukuxoveka ningavumi khiphani ipolitiki hambani niyovota nibona nivotela abantu abarong kanjena nje ukuthanda iqembu nomuntu ngaphezulu kwezwe thandani izwe ngaphezulu kwabantu nizobona kuzobalula kanjani lapha ke bafethu kunanasi isimo la sokuthi njengamanje ade kuvele kukhona nginixoxela ukuthi umhla ka-30 kungani nibona abantu esikhundleni sokuthi bencome ukuthi uphakela wakhomba umhla ka-30 watshela izwe lonke wahaze wayotshela noNkulunkulu entabeni ukuthi umhla ka-30 awuzukuba nalutho uma umhla ka-30 usunokuthula amaphoyisa azangadubule muntu owaye eseyimashini eyiqondile amaphoyisa azangalwe namuntu for the first time amaphoyisa asebenza kahle kube kuneyimashi eyinkulu ngoba siyabafundisa abantu maphoyisa ukuthi abanihloniphe siyanithanda ngaphandle kokuba ngamaphoyisa ningabanumzana ningomama nizingane zakwethu nizakhamizi izinto ezisi-affectayo njengoba ningamaphoyisa ziyani-affecta nani ukuthi ngoba nina nigqoke i-uniform baba fanele nibekezele umsebenzi wenu uthi bekezelani kodwa usizi lwenu thina siyalwazi yingakho singafuni ukulwa nani ngeke silwe namaphoyisa ngeke kuphinde la eSouth Africa umuntu wase-South Africa alwe nephoyisa kodwa eligangayo sizoliveza ukuthi nani iphoyisa eligangayo kususwe lona kuphela kungathukwa wonke amaphoyisa ngoba khona amaphoyisa ayinikele la amanye amaphoyisa mphathi stage acompromised amanye amaphoyisa acompromise ngoba omphathi stage ibona ba-corrupt bese amaphoyisa iphoyisa elincane ligcina lesaba ukuthi eyi ngizoyiveza kanjani le nkohlakalo ngoba yenziwa umphathi wami uyabona so-ke lokho siyakuqonda lokho yingakho singafuni ukulwa namaphoyisa ngoba thina ubrigadier ugenerali uyini enkulu emaphoyiseni uminista mubonile nje trust me sisemva kwakho sinedatha siyazi sizokulandela kuyoze kuvele ngoba sifuna izwe lilunge so-ke yingakho kungamele ethukwa amaphoyisa ngoba ngempela uthola ukuthi iphoyisa elinye litransport izinto ezingalungile iphoyisa liyeka ukubopha umuntu ogangayo ngoba umuntu ogangayo unenamba kamasteshi umuntu ogangayo unenamba kakapteni umuntu ogangayo unenamba kabrigadier unenamba kageneral unenamba kabani so mayethu uyalokuza uyambopha eganga avele umuntu akhipha ucingo lisathi liyamfasa iphoyisa afonele iphoyisa elidala iphoyisa asiwazweleni amaphoyisa amaningi asenkingeni amaphoyisa athatha isifungo ayathandaza ayakhulekela lelizwe aphume ekuseni every day evalelisile ey'nganeni zawo efuna ukuyosebenzela izwe afika vinjwe ngabaphathi bawo naba lapha kuMadlanga Commission ubufakazi naba abaphathi bamaphoyisa bevela amagama abudu avela lapha ungenza njani mangabe umuntu omkhulu azabe ngangogeneral kuyena ogangayo lokwenza njani iphoyisa asiyekeni asime ngandawonye so lento yomsindo eniyibona igcwele lapha ezweni akusikhona ukuthi ngoba kunomsindo ngempela yini akusikhona ukuthi ngoba uphakela umthakathi enikezwe imali ubaba umengameli uRamaphosa yingoba uphakela umthakathi wahamba waya kuRamaphosa wafika wathi Ramaphosa uma kuke konakala ezweni cela ubophe mina ngathi ngeke kuze konakale ngeke kuze kwenzeke lutho into ebuhlungu kulaba bantu bethi ngiyasangana manginqoma umhla ka-30 inkinga manje sebefuna umhla ka-30 ukupha abanye abantu abafuni ukuthi umhla ka-30 uphakele umthathu wawuyele entabeni
wayobikela iy'nyanda ezulu, wayobikela uNkulunkulu, wayobikela iy'ngilozi zalelizwe ey'funa lelizwe libe lihle. Wathi uNkulunkulu siyacela akungafi muntu, sicela nje uhulumeni wethu ukuthi asilalele. Asizukumethuka uRamaphosa, asizukubethuka uPremier, asizukubethuka amakhansela. Sizolokhu siwakhumbuza into wemadoda nivotelwe yithi, sicela nenze kahle. Ilokho esasiyokusho entabeni uNkulunkulu wasilalela, wasiphendula, wangena ey'nhliziyweni zenu nonke, nayiphatha kahle ngomhla ka-30. Sizokhuza lokho, sizokwenza umcimbi-ke esizowubizela lapho esizowubizela khona. Mhlawumbe sowenza la eGoli amandla amaye bekhona, kodwa definitely uzoqala eThekwini la sizobiza khona zonke iy'nsizwa, ngoba abantu ababezolutha webosisi, abantu ababezobulala ama-butler guards lawa ukuze ningene nithathe ama-pampers, amadoda. Yingakho-ke mina ngihlale ngiqondanisa namadoda, ngoba abantu abanamandla okuqhula iy'qaphe ey'tolo, nigcine nani senivele emavidiyweni senithatha izinto, amadoda. Yingakho-ke mina ngiqondanisa namadoda, ngiwancenga amadoda, ngiwakhumbuza ukuthi angamadoda, ngiwakhumbuza ukuthi awasilwele isithunzi sawo, sibuye. Umsebenzi wethu ukuvikela nina, ngithi sizokuvikela kanjani kunguwe ophambili othuka amadoda? Sizokuvikela kanjani kunguwe ohamba ubiza bonke abantu laba ngezinja ekubeni inja ungakaze uyibone igibela imbuzi? Wake wayibona inja igibela imbuzi? Manje mawuthi indoda yinja, ubuzele iy'ngane uyizaliswe indoda, inja iyayiphinga imbuzi, ngoba inja iphinga inja phela. Niyabona isiZulu-ke lesengisikhulumayo. So-ke manje asiyekeni lento yongaphesheya nongaphesheya kubantu bepolitiki besifazane abafundiswa ipolitiki, abafuna ukuhlale besemandleni emagcekeni, babe semandleni emasontweni, babe semandleni nasemphakathini. Umuntu wesifazane uvikelwa indoda. Ngakho kawukwazi ukuthi ufuna ukuvikelwa kuphinde kube nguwe oyikhalakhala othukana namadoda. Asikuqede-ke lokho kongaphesheya ongaphesheya. Asibuyeni sibe yimindeni, akuvuka imindeni phile. Sizoyenza-ke nala into yokubonga, sizoyenza nase-KZN, sizomemezela, sizobuya sizobabonga abantu, siyibonge iy'nsizwa. Uma ngabe insizwa siyibamba intombi yayo ngesandla njengaleya nsizwa ngiyibona ngithi i-calls avela kubantu besifazane bekhala ngey'ndawo ukuthi iy'ndawo kayilungile. Why nifonela mina ngiyindoda uma nina abantu besifazane ninamandla okuthi ningasuka la nihambe niyoxosha abantu bokufika? Asibe neqiniso nje, asithi sizonilekelela madoda, sicela kube yini enihamba phambili simeni ngandawonye. Mase sisuka nje sithi sidumba leli bhilidi siyabakhipha kulona, umsebenzi awenze kuphele, awenze kuphele umsebenzi, singalingi. Ngoba masilinga uyazi ukuthi iso uma ulithinta manje lingakhala inyembezi, uma ulithinta lingafika livaleke bese likhala inyembezi, uma ulithinta kwesibili lingathi nje kuba buhlungwana, uma ulithinta usithatha lisavaleke. Selejwayela ukuthi hayi konke engithintayo. Uyabona, nalabo abantu asingabalingi wemadoda, asimeni ngandawonye, sime namaphoyisa, sime no-immigration, sime no-home affairs, sime no-customs, sime nabo bonke abantu. Umthetho uthi eSouth Africa amaphoyisa akekho umuntu wokufika okufanele abe dispaza shop. Umthetho yelana amaphoyisa yime ngo-adresana. Senzela ukuthi sibe right, ake siyeke ukuthi unamaphepha noma kanawo amaphepha. Umthetho uthi ngeke abe dispaza shop. Community safety, ubaba umhlonishwa seduze kwami, amakhansela ami emawadini awo, nanka amakhansela ami ngikhuluma phambi kwawo, i-ofisi lakwa-LED lizohamba liyothatha zonke iy'mvume zabantu bokufika ezithi bafanele ukusebenza lapha. Uma i-ofisi lakwa-LED kutholakala ukuthi leni manje ekuseni ngisuke ngo-3 kwaNongoma, ngiphume emhlanganweni manje ekuseni, nginomhlangano futhi ngesabatha. Iy'paza shop nizoyi-ona wey'ngadi zakwethu khululekani. Impahla yokusebenza yime ngizolwa iSouth Africa yonke ukuthi kubuye iy'nkampani o-Tiger Brands laba bebuye bezoselekelela ukuthi isitoko singene ey'tolo nezinye-ke iy'nkampani ey'khiqizayo kubuye kungena isitoko esitolo, sinibheke ukuthi ngempela njengoba usuyithathile i-tuck shop
uyiphethe kahle yini, kube ne-probation period ka-6 months yokuthi ufunde ukuthi isitolo siphathwa kanjani. Uma udakwa utshwala siyakukhipha sifake omunye umuntu ukuze umsebenzi uqhubeke. Izwa lizukufa alizukufizwe libulawe ngamavila acabanga imali njalo. Umuntu onebhizinisi akabuphuza utshwala. Umuntu nje onebhizinisi akabuphuza utshwala ngoba ulala 4 hours kuphela akakwazi ukulala kakhulu. So uma uphuza kuno 3 hours nje uzohamba mahhala udakiwe wena ungaboni ukuthi ezweni kwenzakalayo. So asizukuvuma lokho, akuzukuba nangxabano la eSouth Africa. Laba bafowethu bama-security nansi into engizobavikela ngayo bafowethu. Ngizobavikela, ngizobeluleka futhi at the same time. Cela bengilalele kahle abantu aba-owner iy'nkampani zama-security. Akekho umuntu omkhulu kunalo msebenzi esiwenzayo. Nibobona ngokuthi upresident asibize siqimbile siphethe induku sihambe sohlangana naye siphethe induku. Nibobona ukuthi ku-serious kangakanani. Akekho umuntu ozoncengwa, akekho umuntu okuzogangwa ngaye, akekho umuntu ozohlukunyezwa. Kufanele kuphilwe iqiniso kusukela manje kuya phambili bafowethu. So njengoba singaka wengane zakwethu kuleli bhilidi siyaza ke senze isibonelo. Kuleli bhilidi kunomuntu okufika osebenza ngaphakathi. Umsebenzi we-security ukugada esangweni noma emnyango angithi. Thina-ke siwumphakathi into esifuna ukuyenza sifuna lo muntu lo owner lesi spaza shop sifuna ukumtshela ukuthi wendoda ngokomthetho wase-South Africa awukwazi uku-own ispaza shop e-South Africa. Ngakho-ke sicela ukuthi uvale la uphume. Uma senza njalo njengoba singaka funa sisondele sithi mase sila bese sima sonke thina bese kusuka abaholi ababili behambe belapha beyokhuluma lolo daba lolo angithi. Hayi ukuthi sonke sihambe siye lapha nibagade siyabazi ukuthi obani abafuna ukulutha sikliye ngabo abafuna ukutshontsha siyabazi. Ningabi ingxenye yabantu abafuna ukweba. Ingane yakho nansi nje ingane yami phambi kwami ayiyidli into entshontshiwe ingane. Uma untshontshiwe boyidlela wena. Ingane kayinikwa into entshontshile njengoba nibone entshontshiwe njengoba nibone ingane zenzimuhume nje ninikeza ingeniswa ngisho ekhaya ibulawela le ngaphandle idlelwe khona ngaphandle. Siyahamba ke thina singabaholi benu sobabili sihamba siyafika siyatshela i-security hayi security siya-understand usemsebenzini mfowethu sicela ukuthi sikhulume nale ndoda. Singena ngaphakathi umuntu uLime eSouth Africa ngokungekho emthethweni owase-Itoti kodwa still inhlonipho iyafuneka. Sawubona ndoda wendoda sisebenza umsebenzi wokulungisa izwe lakithi. Lokho kwenza lapha akufanele kufanele ngabe umuntu wakithi osebenza la sicela ukukunikeza isikhathi esingango-30 days ulungise into zakho uphume kule shop ngoba umuntu ozongena khona usekhona angithi. Siyaphuma siyahamba senze ilutho siyabuya siyanitshetha hayi sesimtshelile sibhala phansi senza njalo kaNongoma thina sawuklina ngo-3 months uNongoma sawuklina sishoda ngemali yokukhanda ube ngamaglasi. So-ke i-security ingozi-ke ekulaba abantu abangama-security yokuthi abantu bethi bazokhuluma udaba olwaziyo uyi-security ungwase-South Africa. Sizokhuluma nje udaba olwaziyo na ukuthi lukhona emphakathini usuyafika uyakhukhumala njenge-security. Awusafuni-ke abantu bekhulume manje sewenza iphutha uyabona. Kodwa futhi iphutha thina esilenzayo eloku yasonke. Masiya sonke iphoyisa kufanele bafowethu livike ngoba phela umsebenzi walo ukugada nokuvikela lesi sitolo angithi. Asivumelaneni lapho ukuthi kuyiphutha ukuthi siyongena sonke endaweni lapho kuyokhulunywa khona abantu ababili. Akuhambe kuyokhuluma abantu ababili bebuye besinikeze umhlahlandlela. Nakho kokwesibili kule nto yama-security. Kuyingozi ey'nkampanini zama-security ukuthi i-security olitshalile wena uyinkampani lifike livimba abantu base-South Africa uma befuna ukukhuluma lapha. Ngoba into ezokwenzeka unama-site awu-20. Lama-site awu-20 abekho abantu bokufika khona. Wena ulwela isite eyodwa enomuntu wokufika. Yini indaba ungahlakaniphi? Okungcono uma kuwukuthi kukhona iy'nkinga oyibonayo umane uphume kule site eyodwa ngoba inkampani yakho uma kuyavela kweyami ifoni. Uma nje kuyavela kweyami ifoni ukuthi inkampani yakho ivikela abantu bokufika. Uyazi kuzokwenzakalani? Abameli bethu bazosuke beqale nje ngayo inkampani beyibuka ukuthi kwasira iyavela yini. Okwesibili lezi ibhamu eyiphethwe ama-security akho kuwo wonke lama-site awu-20. Lama-security updated ngokukasila wona. Ibhamu zawo zona zi-updated yini? Inkampani updated yini? Wena i-tax uyayikhokha yini? Zonke lezi zinto bezingeke ivele ukube ume nabantu base-South Africa. So-ke kuyingozi ey'nkampanini zama-security. Uma nisebenza bafowethu kulezi iy'tolo niyigadile
gadani iy'tolo hhayi umuntu wokufika. Umtshele nawe ukuthi mina ngugadele isitolo, angugade. Uma ubona ingozi uyi-security, vala isitolo, utshele abantu ukuthi hayi bafowethu, ngicela ukuthi lento lo muntu aphume nikhulume naye, kodwa isitolo kungaluthwa ngoba umsebenzi wami njenge-security ukubheka yena nempahla yakhe. Niyayibona leyo nto. Singabenzi ubunja, singabantu sithatha izinto engathi nje nkosi yami singabantu abangasile, kuze kuvele ko-BBC kuvele ukuthi thina siyeba sebemini ilanga libalele. Kuyindoda ufake ney'buko impela, ufike umuntu esephethe imfuku edabukile kade eyibanga nomama lapha ngaphakathi. Uyindoda impela umnumzane ushaya umthetho kini. Uhamba ukhake ukudla kokwebiwa, uze uvele emaphepheni uvele ukuthi uphethe ukudla kokwebiwa. Awu ndoda, awu akekho umuntu ofake iy'nsuku ey'nhlanu engadlanga bafowethu. Akekho umuntu ofake iy'nsuku ey'nhlanu. Iy'nsuku ey'nhlanu ngiyaphela ungadlanga, kunokuthi uze webe, uze ubonwe izingane ugijima, zize yihleke iy'ngane, ufica amadoda egijima, iy'ngane ey'ncane kangaka bephethe iy'mpuphu ey'dabukile. Uyofika nempuphu edabukile ekhaya. Asilungeni nje bafowethu. Bese ngibuya futhi ngiqhubeka kule nto yama-security. Nansi-ke enye ingozi eyenzakalayo kulabo abantu ama-security companies ayenzayo, esicela ukuthi ayiyeke ngomoya omuhle ngoba siyaxoxa. Asehambeke manje, ahamba ngegama lethu, aya kulabo abantu bokufika ngegama lethu. Afika athi hayi manje kunobungozi manje, sicela usikhuphulele imali. Bayikhuphula imali laba bantu ngoba bafuna ukuhamba kithi. Nabo kubungozi obuzokwenzeka. Abantu bokufika wey'ngane zakithi, kusho mina ngasho nisangihleka, ngasho akekho umuntu oqale ukukhuluma nomuntu wokufika la eSouth Africa. Nibayeke laba abafuna ukuba yimchamo yasekuseni bebe phambili. Akekho umuntu kuqale kwaNongoma ukukhuluma nomuntu sithi wendoda hamba. Uqale kwaNongoma yithi saqala ukuthi samasha sabonda kwashona ilanga la. Saqonda indoda sathi wendoda kukuphi kini? Bathi kusekhongo, sathi akusikhongo ekhongo la. Ekhongo kune hamba khona. Uyabona? Angeke kulungeke mawuzofika umuntu ubonela into kumuntu bese ushiya yena ngemuva. Ngoba izokwehlula phambili. Baningi abantu esesibakhandile kwakhona la eGoli abakwazi ukukhuluma kahle ngenhlonipho, noma engadelela lo muntu okufika, ungadeleli wena ngoba vele ufuna ukubuyisa ekutheni nithintane ngezandla noma niphendulane kabi ebese suke emaphoyiseni. Usufile kumzabalazo wethu, waqala waboshwa nje wena uwedwa, usufile umzabalazo wethu ngoba laba bantu njengoba bengaka mawungekho wena asiphelele. Niyabona bafowethu, fundani lokho, fundani ukuthandana, iba ney'nhliziyo zokuthandana. Vuka ekuseni ucabanga ukuthi konje abantu bangakithi ngingabathanda kanjani, konje iSouth Africa yakithi ngingayithanda kanjani, ngingayilekelela kanjani. Nibe nalo moya wokuthanda, wokufuna nihlaleni ndawonye. Makushona umuntu akade nisebenza naye, hambani nonke niyokhalisa umndeni, niwunike ithemba. Umoya walowo muntu oshonile uyonilekelela ukuthi niqhubeke nomsebenzi. Hhayi ukuthi makuhamba umuntu wena njalo uhlala ubhizi, makuhamba umuntu awutholakali uhlala ubhizi kodwa awukho bhizi, awenzi lutho. Ingozi-ke kule nto yama-security, makuthi ama-security azosebenzisa ukuhamba manje ayofuna imali eningi eyifunela ukuthi afuna ukuthi agade abantu bokufika. Siyacela-ke wey'ngane zakwethu, siyacela mina okwami nje bekuqondene nama-security ukuthi siyacela ama-security companies, sicela ukuma ngandawonye sonke. Iy'nkampani zama-security ngingathanda ukuthi sike sitholane nazo, sikhulume nje eceleni nazo zodwa ngoba sitholile lapha eForce ukuthi kade kuthunjwe ingane yakithi. Ama-security eyakubheka umazwi walandwa istatement sami, wabuya nge-statement engasenza lapha ney'nsizwa ezazikhona lapha ney'nduna ezayiphumile igoli lonke ngoba lezi y'nduna noma ngayithatha kancane nje ziyasebenza. Waphuma umuntu lapha sesifike laphana. So-ke bafowethu, sicela ukuthi ama-security companies awangasebenzi against abantu bakithi, sicela sisebenzisane nabantu bakithi. Nina abantu bakithi manibona iphoyisa nibona i-security, sicela ningaboni isitha. Okokugcina iy'nsizwa zakithi ey'gada abantu bokufika, insizwa zakithi enigada abantu bokufika, yekani. Lezi nsizwa niyiphethe nokwamukela sey'shinga ngokuthi zigade abantu bakithi. Nkulunkulu wami, ngeke bafowethu uhulumeni abe nenkinga engaka yokuhluleka kumisa thina kule nto esiyenzayo bese sizomiswa umfana nevolobholo elingekho emthethweni.
inkinga bayaziyo. Weyindoda bobaba bami ngingamadoda mina ngiyanazi. Angisho ukuthi ambani nibabambe ngemchilo nithi abayeke. Kushonini ngemlomo. Ukuze mhlase kumehlele okumehlelayo. Wena uyikhipha uyindona uthi mfana wami mina ngakutshela ngathi yeke le. Iy'nsizwa ziyangizwa njengoba ngikhuluma ziyangizwa lezi zinto. Iy'nsizwa ey'gada abantu ngey'bhamu ey'ngekho emthethweni, ey'gada abantu bokufika ngey'bhamu ey'ngekho emthethweni, aziyeke. Hamba uyofuna umsebenzi, yekela ukuba umnqolo, yekela ukuba yivila, hamba uyofuna umsebenzi. Baningi abantu abasebenza eSouth Africa, kuwena wedwa ongasebenzi. Yekani. Kade njalo ngangiqale ngisho lento. Yekani. Ngoba kusuka manje thina sesizokhuluma nesitolo. Sekuzoba lula ukuthi sazi ukuthi ubani ogade esiphi isitolo. Bese ngithatha lento ngiyifake kunango ubrigadier. Bese kuba njani-ke? Ngifika ngithi unesibhamu esingekho emthethweni, into nje ezofe ngisho. Ngizofe ngithi unesibhamu esingekho emthethweni. Afike ubrigadier asithole isibhamu esingekho emthethweni, akuthathe. Seligade obani izayizayi manje?